Your favorite prophet, Musa Joshua Mohlala. The 6th, siyobe sinenkonzo enkulu. People are coming all over South Africa. Inkonzo enkulu yenhlambululo yamanzi. Remember, ngizakuhlamba noma ngizogeza ngikuqinisa bese ngiyakuthumela. Inkonzo le people are coming all over. This is a big service, a national service. Inkonzo enkulu yenhlambululo yamanzi. Akuqali unyaka abantu bangalungiswa. Umuntu uyenziwe. Ngifuna ungizwe kahle. Kufuna baphuma abantu all over. Limpopo, baphuma abantu everywhere. We are in Johannesburg, right in the city center. Lapha Ellis Park, Johannesburg Standard Bank Arena. It will be 6 p.m. up until 6 a.m. Wonke umuntu akaphathe imbewu ya 380 rand. Abhali izinto afuna ukuzibona ku-2026 because siyobe sikhanyisa amakhandlela. Abantu abagqoke izinto ezimhlophe, makube mhlophe yonke into oyigqokayo. Nangaba unayo into emhlophe ugqoke u-cream white, but everything must be white because inkonzo yokuvula, inkonzo ka-2026 ebalulekile. So wonke umuntu uyamenywa kule nkonzo ukuthi akabe khona Standard Bank Arena, Johannesburg, inkonzo yenhlambululo yamanzi. Kulapho siyobe sigeza khona, siyobe sikhupha isinyama, siyobe sikhupha isikhwakhwalala, siyobe sithi u-2026 awuvuleke ube muhle, uNkulunkulu akuphakamise, izinto zakho zilunge egameni lika Jesu waseNazaretha. Makudeda ubumnyama, makuvela ukukhanya, indlela zakho mazivuleke. Qude manikiniki zindala zombili nalonga ingeni tawuzayingena.